ejele ikishuba ngalesi khathi lesi uthole ukuthi iy'boshwa zigxalene zodwa yabo. Uthole ukuthi hlampe ekuxabene ama-26 nama-28 khona into ebangiwe. Lapho kuyophakama ejele one way. Ama-26 uma kuvuka ekuseni ayaphakama, uma kuvalwa ijele ntambama malokhu nje, ama-28 ayaphakama. Njengoba kuthiwa kunempumalanga nje ilapha kwasekuseni ama-26 asuke ephakama, ntshonalanga kuphakama ama-28 yabo. Kuyophakama kuchitheke igazi, kugwazwe iy'ngane zabantu. Uthole ukuthi ngaleso sikhathi leso sekuvalwe ne-visitor anisaphumi nivaleleke la ngaphakathi. Njengoba nivaleleke ngaphakathi nje kule ndlu le akwenzeki lutho, uyayibona leyo nto leyo, iy'nhliziyo zibheke emuva. Futhi lezi iy'gebengu lezi uma y'dicayida ukuthi akudliwa la akudliwa, yabo kuyiwa kwi-hunger strike, akekho nomuntu ozodla la endlini. Ngisho kungathiwa ulambe kanjani uzosala ney'kelemu ziy'khalela, uyayibona leyo nto leyo. Yabona amaqabane abantu liyazamazama-ke ijele, cause nabo ojele baze bacele zona lezi iy'gebengu ey'la ngaphakathi uthole ukuthi kuzobizwa amabhunu. Kuthiwa amabhunu aweza azolungisa le nkinga esikhona la, kuyaphakanywa one way, uyabo. Abantu abaningi bay'tshela ukuthi hlampe uma uphakama kumele kuze kube khona umbese. Izinto zokuphakama bayay'khandela lapha ngaphakathi, yabo. Basangathatha nanengidi bayifake kwindwangu, yabo. Ingidi bayisebenzisa cause kunamashalofu lapha ekuthiwa amakasi amangaka, yabo. La umuntu akwazi ukushafa khona iy'nto zakhe, kuyakhiwa lapho. So umuntu ophakamayo usangathatha leyo ngidi leyo, ayithathe ayivalele hlampe ayifake kwindwangu noma ayifake kwibhande or something. Ethi uma evuka ekuseni afike shaye ikhanda lomuntu ngayilopho. Imagine ushawa ngengidi ekhanda, uyayibona leyo nto leyo. Uthole ukuthi abanye futhi usebenzisa lezi iy'nkomishi zakhona lezi engathi ziy'nsimbi engathi esakhopha, nayo futhi ifakwe ngento ene-handle, umuntu ayibambele la eduze, kolimazwe iy'ngane zabantu amakhanda laphaya. Abanye bathathe khona lezi iy'nsimbi zombhede noma lezi iy'nsimbi lezi ey'vale la bay'khande bazenze into ey'cijile, iy'xubho lezo, kwenzela ukuthi kukwazi ukuthi kuphakame, uyayibona leyo nto leyo. And iy'gebengu bese zithi into ziyayenza cause mina ngikutshele, ungayitshela abantu abaningi bay'tshela ukuthi amaphoyisa ejele laphana kuphethe wona. Ya aphethe phela ngoba iwona agadile, uyabona leyo nto leyo. Kodwa iy'boshwa ey'ningi bese y'funa ukwenza into efuna ukuyenza azizwa ngala maphoyisa ejele, uyayibona leyo nto leyo. Cause into yokuqala iqala la, indlela ekufolwa ngayo ejele. Lo muntu ogadile owomthetho uyazi ukuthi njengoba kufoliwe la ama-26 la ngaphambili, ama-26 angemuva, iy'mpatha, ama-28. So njengoba kula ngaphakathi uyamazi wonke umuntu olokhunjayo, oshaya inombolo la, yabo. Even futhi ngisho umuntu bephakama, amaphoyisa ayancena ukuthi kugwaze umuntu isiboshwa size siqede, lahla lento oyiphethe bengasondelanga kuyena.